Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2025 i-Vash Level 2 la esaqhubeka khona ngayo i-movie yamaNdiya la esiqala khona eminyakeni ewu-12 eyadlula. Kwakunowesilisa kwakuthiwa uPratap wayeconvert imiqondo yabantu besifazane njengama-object. Waqeda ngomndeni wendoda kwakuthiwa u-Athava eyiphilela kahle enenqwaba yabantu besifazane ayebenze le nto, kanti nendodakazi ka-Athava u-Arya kwakungenye yomuntu abahlukunyezwa uPratap. U-Arya sathola ukuthi usaphila kodwa akasakwazi ukukhuluma futhi akasezwa nasemadlebeni, akasakwazi ukuhamba nokunyakaza, usayagezwa ashintshwa afunzwe njengengane encane. Wayeseyinto ethule nje ehlekayo, ehleka into engapheli ngokuthi uPratap wayemthakathela ukuthi ahleka angaqedi. Unkosikazi ka-Athava nendodana yakhe bashona engozini yemoto ngenxa yayo leyo ndoda uPratap. Kodwa naye uPratap impilo ayeseyiphila, wayeboshwe ngamaketanga endlini ka-Athava esahlala lapho 12 years emdlisa izinja namakati namagundwane afile. U-Athava wayengambulalanga kodwa wayemsike ulimi ngoba wabona ukuthi ukumbulala kwakuzosheshe kumphumuze, kanti wayesafuna ukumzwisa ubuhlungu. Imovie yethu sishiftele International Girls School, kwesinye isikole samantombazane sakhona edolobheni lakule ndawo. Enye intombazane ekuthiwa uKheya yathelwa amanzi kwisiketi sayo se-uniform, yaphuthuma ebathroom yosomisa ngedrayo yokumisa izandla. Kanti lokho kwamsindisa uKheya ngoba amantombazane ayesele baqhubeka nokudla lapha e-cafeteria, kodwa wonke amantombazane ayelapha avela vale ukukhuluma athula, bayeka nokuhlafuna bajuluka babe amanzi abanganyakaza. Siyathola ukuthi kukhona indoda igama layo kuthiwa uRajnath eyayifake ubuthi kulokhu kudla kwey'ngane okune-black magic. So wonke lawo mantombazane ayesedle lokho kudla ayesecontrola uRajnath ngoba kuyona yonke into ayethi abayenza uRajnath babeyenza. Same like lokho kwenzeka ku-Arya eminyakeni ewu-12 eyadlula. Kodwa-ke kulokhu akusiyona intombazane eyodwa, isikole sonke. uRajnath wathumela amantombazane awu-10 ukuthi awayoma phezu kwerufu yesikole, wabatshela ukuthi make kwaba khona umuntu osondelayo noma uthisha noma ubani nigxume niyiphose phansi. Isecurity lesikole labona iy'ngane zime ekucupheleni kwerufu lagijima lethi leyozama ukuyikhuza njengoba kwakuthiwe umuntu oke wasondela niyiphose phansi. Lathi lisazama ukuyidonsa le ngane, isecurity yavela yayiphosa phansi. Omema bese befikile lapho bazama ukukhuza iy'ngane zaziyeke le nto. Zathi kothisha iy'ngane zenza into ezeyithunywe u-uncle, nalowo uncle kwakukhulunywa ngayo kwadidisa othisha ukuthi zikhuluma ngobani, ngoba zathi uma seyiqeda ukusho njalo zayiphosa zonke iy'ngane phansi. Icase yale-suicide yalezi y'ngane yaphathwa omunye umseshi ekuthiwa uDetective Keshav. Isimo sasesishube kakhulu emagcekeni alesikole ngoba nabazali balezi y'ngane abasebethukuthele beganweni wabo bagcine bevalelwe ngaphandle ukuthi bangabe besangena. Nalolu daba lakule sikole laseli-broadcastwa live ku-TV kuyona wonke ama-channel ey'ndaba. Omunye wathi usokubona lezi y'ndaba ku-TV u-Athava wayeze esitolo ezoyithengela ukudla, nokuyilapho abona khona u-Athava ukuthi kukhona-ke omunye uPratap wesibili. Esacabanga ubuhlungu obenziwa uPratap kwindodakazi yakhe u-Arya, wadecide ukuthi noma kanjani lo wesibili kumele atholakale. Washiya kanjalo igrocery eyothenga e-supermarket, wagijima esecasukile ephindele emzini wakhe. Wayovula kule ndlu emnyama avalele khona uPratap, wambuza ukuthi ukhona nomunye umuntu osebenza lo msebenzi wakhe. uPratap wayesadela konke engasenalo nolimi, wavele wahleka. Kwamcasula u-Athava ukubona uPratap emhleke engamniki impendulo. Mase sibuyele esikoleni siyathola ukuthi amaphoyisa ayesadidiswa ukuthi kuma-security camera footage ivideo yayidisplay ublack nje ubumnyama ngesikhathi kwenzeka le incident. Bexaka ukuthi lezi y'ngane zamantombazane yikhuluma ngomalume kodwa still akaveli nakumakhamera. Kulezi y'ngane zamantombazane ezayimile kwavela kwasuke yodwa igama layo uThitha, yaqonda ngqo kwiphoyisa. uDetective Keshav yamtshela ukuthi lo uncle uqeda ukukhuluma emadlebeni ayo manje, uthi amaphoyisa kumele aphuthume afune indoda ekuthiwa uPratap. Kungenjalo wonke amantombazane akule sikole azobhubhisa idolobha lonke lale ndawo. Ethi uThitha uthe u-uncle angisho ukuthi lamantombazane awu-10 akade eyiphose erufini phezulu bekuseyisiqalo ngoba kukhulu okusazokwenzeka uma ingatholakala uPratap. uDetective Keshav wathi ukubuza le ntombazane ukuthi uphi yena lo uncle. uThitha washo ukuthi naye into ekhuluma emadlebeni akhe ayithunyiwe. Ethi uThitha nama ngimboni lo uncle angimazi nokuthi unjani, nalo Pratap amfunayo angimazi. Wathi mina bengithunywe imessage futhi sengiqedile. Wathi uma ethi sengiqedile zasisuka ingathi seziyahlanya iy'ngane zamantombazane iphuma igijima. Amantombazane angaphezu ka-50 aphuma egijima esikoleni edestroya kwasane kulimale nabantu la asuke edlule khona. Zayingakhethi ihlasela amaphoyisa, ihlasela othisha, ishaya kwasane ayihlangana nayo endleleni ngisho iy'moto. Zayingasasabi lutho lezi y'ngane edlula kucace la edlule khona, zibasa ngisho imililo, kugingqika nabantu bashone abanye balimale. Kungathi kukhona izwi elilawula lezi y'ngane ukuthi zenze leyo nto same time. uDetective Keshav watshela amaphoyisa ukuthi awabambe kwasane iy'ngane egqoke i-uniform yakulesi sikole bababophe, noma wayazi ukuthi
ukuthi leyo nto ayixazululi lutho kuleli demon eliselingene kulezi iy'ngane zesikole. Kusadlala lezo y'ndaba ku-TV u-Atava wayethule ey'buka. U-Atava elalele ngendlela ekuchazwa ngayo isimo wabona ukuthi lo muntu usebenza exactly ngale ndlela kaPratap. Wabona na ukuthi lento isebenza ngokuthi umuntu oyi-victim alalele lento esuke ishiwo uyena. Wadecide ukuyothenga ama-industrial speakers lezi y'pikha ey'nkulu zakuma-concert. Wafika wayexhuma lowo system emzini wakhe wabuyela kule ndlu emnyama wawuqinisa amaketanga la ebophe ngawo uPratap. Wasuka lapho wathatha imoto yakhe wadrive eseya khona esikoleni samantombazane. Esikoleni kwi-cafeteria yesikole la kudlelwa khona abazali babesazama ukukhuluma ney'ngane zabo zamantombazane kodwa iy'ngane zayivele yibaphusha abazali ziphindele ukuyohlala ey'tulweni lapho etafuleni ezayithule khona zinganyakazi. Intombazane uThitha waphinde wathunyelwa enye imeseji futhi wathi uqede kutshelwa u-ankele ukuthi amaphoyisa uwanikeza 5 minutes kuphela ukuthi athole lo muntu ekuthiwa uPratap. Abazali besathuswe lo 5 minutes kwangena u-Atava wafika wabatshela ukuthi abakhululeke uyamazi yena uPratap ukuthi uphi. Wakhuluma iqiniso phambi kwawo wonke umuntu ethi lento eyenzeka kula mantombazane yenzeka kwindodakazi yakhe 12 years ago. Ethi uPratap uyisiboshwa sami ngamthumba kodwa ngeke ngize ngisho ukuthi ngamthumbaphi ngamvalelaphi. Ngifuna kuze yena lo ankele othumele imeseji ngey'ngane azobhekana nami face to face ngimtshele ukuthi uphi lo uPratap. Bethuswa ukuze ephendule uRajnath owayecashe ekhoneni lendlu ezisho ukuthi ngikhona la kanti ubehleli la sonke lesikhathi ebukela lento eyenzakalayo. Waphumela ekukhanyeni esehleka ngesikhathi ebatshela ukuthi yavele uyena owenze yonke lento. uRajnath wafika wazotshela u-Atava ukuthi ufuna kuzwe wonke umuntu ukuthi umuntu oke wamthinta noma ozama ukumlimaza kuyothelekelwa yiyona yonke inqwaba yala mantombazana kulesi sikole bambulala. uRajnath wathithisa uThetha wazamqhumisa ngempama ethi angisho ngani yonke into ebengitshela yona. uRajnath wathumela enye intombazane ukuthi ayothatha ummese wawunikeza uThetha wathi akayisike engalweni. Kodwa uRajnath wakhombisa ukuba nenhliziyo embi ngoba watshela uThetha ukuthi akaqhubeka lokho eyisikile. Othisha babona ukuthi ngeke phela sekwanele manje umuntu ozolokhu eyisikile. Ngesikhathi bethi bayamisa wathi uRajnath mabeke bakukhuza uqhubeke uyisike. Iphoyisa uDetective Keshav wabona ukuthi sekwanele manje wabona ukuthi ngcono adubule uRajnath. Kanti uRajnath into abeyiplane kudala le. uRajnath wayitshele omunye umfundi ukuthi akabogada isandla sephoyisa masike sazama ukuthinta isibhamu umfundi ahlasele lelo phoyisa. Ngoba iphoyisa uDetective Keshav wathi uthinta isibhamu yafika le ntombazane gwaza amanxeba amaningi esiswini yamphoca isibhamu yanikeza enye intombazane kade ethe uRajnath ayibonikeza yena. uRajnath wanikeza le ngane isibhamu wathi ayidubula abazali bayo yaqeda ngobaba wayo noma wayo. Othisha namaphoyisa abavele baphuma ehleka uRajnath ethi ngenilunge ngoba anzama ukungivimba nibulalisa iy'ngane. uRajnath wabuza ku-Atava ukuthi wena uyindoda epowerful kangakanani okuwukuthi wawungahlula umuntu opowerful njengoPratap uzumenza isiboshwa. u-Atava watshela uRajnath ukuthi 12 years ago uPratap waphozisa umqondo wendodakazi yami wadestroy umndeni wami ethi mangithi ngamenza isiboshwa ngisho kwenye indawo kodwa ngamenza isiboshwa emzini wami usendlini yami. uRajnath watshela u-Atava ukuthi uPratap ubhuti wami omdala uyena umuntu ongifundisa yonke into engiyaziyo kuyimanje nginolwazi kungenxa yakhe. uRajnath kodwa still wayengakholwa ethi ngokwazi kwakhe uPratap umuntu opowerful kakhulu ongeyasoze athinta umuntu. Ethi uRajnath ngoba nami ngizazi ukuthi umuntu engasoze ngamthinta engimhlonipha kakhulu kodwa ngididiswa ukuthi indoda nje ejwayelekile njengawe ngamqumba phansi umuntu ofana nobhuti wami. Wacasuka uPratap wasukuma wathi ngisho kungathiwa nginalo ithalente elifana lekabhuti wami uPratap kodwa kumele wazi ukuthi nginenhliziyo embi masingavumelani la kusazofa inqwaba yabafundi. u-Atava watshela uRajnath ukuthi unenhliziyo embi noma unayo mina ungangisabisi ngoba ngalokho kungisabisa kwakho ngeke uzungenze lutho. Wacasuka uRajnath kodwa wabuya akhumbula ukuthi ngeke aze akwazi ukubulala u-Atava ngoba u-Atava uyiyona ndlela yokuthi amxhumanise nobhuti wakhe uPratap. u-Atava watshela uRajnath ukuthi ngingakusa kubhuti wakhe uPratap ngaphansi kwembandela yokuthi kufanele kukhululeke indodakazi yami u-Arya kuqala abuyele esimweni sokuba yiloya Arya engangimazi 12 years ago. Wacasuka uRajnath kwathi kuthimula enye intombazane wacasukela yona wayibulalela ukuthi iyathimula eyikhomba ngomunwe ethi ayivale kumphefumulo. Ngokushona kwaleyo ngane wavela wacasuka kakhulu u-Atava etshela uRajnath ukuthi ngiyahamba nami manje ngiyobulala uPratap asiyeke futhi le deal. Waxolisa uRajnath ku-Atava wammisa wavumelana naye wasetshela uprincipal wesikole ukuthi akaprepare amabhasi amabili azolayisha abafundi ethi bonke abantu abadala nothisha bazokhiyelwa la emaklasini. Wathi kungabi khona noyedwa umzali noma uthisha ozongenelela kulolu daba ngoba lokho kuzophoqa ukuthi afa amanye amantombazane ngoba lamabhasi omabili azobe trackwa ngama-GPS. Ethi uRajnath mase siqede lento yami
yami no-Athava, abafundi kuzobakhulula kusasa sengiyikhiphile nalento engibafake yona. Bese endleleni uRajnath wabona omunye umfundi amthakathile esazulazula ehamba yedwa emgwaqweni. Wambiza wathi akeze ebhasini, kodwa leyo ntombazane ngendlela eyekhwehlela ngayo uRajnath wathi ayibaleke ihambela yasuka ngempela yabaleka. Bese ebhasini endleleni u-Athava wayesaqhubeka nokubuza lo mbuzo ongamnika ukhululeko ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi indoda ejwayelekile nje ikwazi ukudefeat umuntu opowerful njengobhuti wakhe uPratap. U-Athava wathi kuRajnath angajahe akalinde ayibonele yena ubhuti wakhe uPratap. U-Athava wabuza kuRajnath ukuthi wena kwenziwa yini uqale manje ukufuna ubhuti wakho, ngibe ngamthumba kudala kanje eminyakeni ewu-12 yonke yadlula. uRajnath watshela u-Athava ukuthi ubhuti wakhe wayemtshela ukuthi uzohamba 2.5 years ayoboosta amandla akhe okuthakatha ukuze abe strong, wathi angazami ukumfuna. Ethi uRajnath emva kwalokho akaphindanga wabuya. Ethi ngoba ngase ngihlala isikhathi eside ngimlindele ngithi uzobuya, ngaqala lapho ngamfona ngathi ngiyobheka ethempelini lakhe ngalifica ukuthi sebali-destroy. Ethi ngoba noma isikhathi sesiside kodwa bengisenalo ithemba lokuthi uyaphila, kungenzeka ukuthi kukhona labambeke khona somewhere. Ethi uRajnath esinye seyizathu esenze ngi-attack isikole, ethi bengingaqondile ukudala i-chaos noma i-revenge ngesikole, kodwa ngisebenzise isikole ngokuthi iy'ngane ey'suke y'hlangene esikoleni y'suke y'qhamuke ey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene. So i-chaos eyenzeke esikoleni izoziwa yiwona wonke umuntu, nalo muntu owaziyo ukuthi uphi uPratap, njengoba nawe ugcina uqhamukile. U-Athava wabuza uRajnath ukuthi pho yini ni-attack abesifazane kuphela. uRajnath akaphendulanga, kodwa wavela watshela intombazane eyodwa ukuthi ayiphume ngewindi iphose phansi. Emva kwalokho waqala uRajnath wachaza wathi njengokwebhuku lomoya ababi bese lifunda nobhuti wami likubeka ngokusebala ukuthi umuntu wesifazane uyena ophethe amandla kakhulu. Ethi umuntu wesifazane uyakwazi ukunyakazisa nokucontrol ama-actions awo wonke umuntu osuke around yena lowo muntu wesifazane. Ethi uRajnath esenobhuti wami uPratap sike sayizama leyo nto kubafana abancane kodwa ayisebenzi. Besakhuluma kanjalo agcine efikile amabhasi phambi komuzi ka-Athava. U-Athava before ayokhombisa uRajnath umfowabo wamqalisa ku-Arya indodakazi yakhe. uRajnath wethuswa ukubona u-Arya ebuzisisa kubaba wakhe u-Athava ukuthi uchaza ukuthi le ngane yasimayila kanje ever since 12 years ago. Eqhubeka uRajnath etshela u-Athava ukuthi iyona proof leyo ukuthi ubhuti wakhe upowerful kanjani. Waseyamthatha esemusa kuleyo ndlu emnyama avalele khona ubhuti wakhe, kodwa uRajnath akabonanga into ayeyilindele kubhuti wakhe mayembona esenje. Kuboyazi ubhuti wakhe wayepowerful, kodwa manje usembona njengesiboshwe esiboshwe ngamaketanga esibulawa indlala esidliswa nezilwane ezifile ezivalelwe bumnyameni. uRajnath wacasuka ngesikhathi efuna ukubulala u-Athava, kodwa wabuya waconfuse ukuthi le ndoda ayikaze ikhombisa ukusaba ever since ehlangane nayo. Esayibuza iy'phendulo ukuthi ngabe le ndoda ithembeni, wagcina ehlisa umoya yena uRajnath wavuma ku-Athava ukuthi uzomsiza ngendodakazi yakhe. uRajnath waseyichaza ukuthi eyakhe i-black magic ubhuti wakhe wayengakamfundisi le permanent njengale yenzeke kwindodakazi ka-Athava u-Arya. Wathi uRajnath yena eyakhe i-black magic isebenza 24 hours, ngoba emva ka-24 hours zonke lezi y'ngane zesikole zizobuyela esimeni sazo ngaphandle kwalezo sey'file ey'ngeke yisavuka. Ethi kodwa ukuze irecover kahle kufanele ngingabe seduze kwazo. uRajnath wabuza ku-Athava ukuthi khona yini into edliwayo ubhuti wakhe uPratap akayinikeza u-Arya, wavuma u-Athava. Ethi ya ukhona usuyidaka amnika wona sise-restaurant wasemlandela emotweni ngamabhiskiti, kodwa uRajnath wayichitha zonke lezo zinto, wathi leyo nto kanjalo isuke ilasta for 24 hours kuphela. Ethi ayikwazi ukuthi leyo nto ingalasta for 24 hours, ikhona nenye into akakunika yona noma ayinika yena. u-Athava wacabangisisa wajula, wasetshela uRajnath ukuthi siqala ukubonana ngangishoda ngemali engango-10 rupee kade ngizothengela yena u-Arya i-iced tea engagcina ngingayithenganga. uRajnath watshela u-Athava ukuthi lobo buthakathi babungafakwanga enganeni yakho u-Arya, kodwa lobo buthakathi babufakwe kuleyo mali engango-10 rupee yakugcwalisela ngayo. Ethi uRajnath njengoba uthi wena ikhofi wagcina ungalithengang, leyo mali wagcina uyenze njani ngoba akufuneki enye imali, kufuneka exactly le mali akunikeza yona. u-Athava wathi kuRajnath njengoba nguwumuntu osebenzisa ikhadi sonke isikhathi ucash ngingawusebenzisi, isekhona leyo mali engango-10 rupee esitsheni samacoin. u-Athava wagijimela la esitsheni samacoin abeka khona imali, wayithulula wawuthola lowo 10 rupee ayowuboleka uPratap. uRajnath watshela u-Athava ukuthi njengoba uPratap ecimezile kanje kuzomela aphaphame ukuze amnikeze leyo mali esandleni. Bamvusa uPratap wamnikeza esandleni, nokwathi lapho emnikeza after 12 years yonke wabuya umqondo ka-Arya nevoice yakhe ngesikhathi esekhala. Kodwa u-Arya wacasuka kakhulu uma esebona uPratap wayeboshwe ngamaketanga, umuntu ommoshele yonke impilo yakhe ka-12 years, wamlahlekisela ngobhuti wakhe noma wakhe. u-Athava wazama ukubamba indodakazi yakhe u-Arya yesifuna ukuyohlasela ikhehla. u-Athava wanikeza uRajnath okhiye bokuqaqa ubhuti wakhe kulawo maketanga, kodwa uRajnath wayethi uma ekhuluma nobhuti wakhe wathola ukuthi unqanyulwe nolimi. Le nto abengayibalanga u-Athava wacasuka kakhulu uRajnath. uRajnath washaya u-Athava ephindaphinda buyamkhahlela emshaya emtshela ukuthi uzokwenza kwindodakazi yakhe u-Arya lokhu uzoyinqamula ulimi.
u-Atava wenza lento ayekade ivele eyiplanile ngesikhathi ethenga lezi yiPK ezinkulu zama-industrial. Wadlala umsindo we-frequency ehlabayo emadlebeni eyayisho yiPK ezinkulu for umsindo ongeke usabekezeleka ngoba wayazi ukuthi indodakazi yakhe naye ngeke uyi-affect ngoba isezwe. Umsindo ongabekezeleki ohlaba direct to i-eardrum owawukuyekisa yonke into oyenzayo. Kwathi uRajnath nabafundi besadidiswe yilowo msindo noPratap bonke, u-Atava wathola ithuba loku-attack uRajnath. Wathi uyaphaphama uRajnath naye useboshwe ngamaketango njengobhuti wakhe. U-Atava wenza isinqumo esifanayo nakuyena ubhuti wakhe omncane ngoba wabuya nalelo thuluzi elalikade likhipha ulimi likaPratap esezokhipha ngalo likaRajnath. Murkha. Ngakusasa indawo yonke yayisibuyele esimeni sayo njengoba deshile uRajnath ukuba possessed kwemiqondo yamantombazane kwaphela ngoba wonke emva kwa-24 hours one by one ayiphaphama evuka ebuyelwa umqondo. Kodwa amantombazane ayevuka engakhumbuli nokuthi kwenzakaleni. No-Arya naye njengoba sembone ephuza ijuice wayesebuyele umqondo noma wayengasezwe emadlebeni. U-Atava wachazela umuntu oyedwa bavumelana naye uDetective Keshav ukuthi lento ayizukutshelwa umuntu ngoba akekho umuntu ozoyibelieve nanokuthi akuna prison sentence ezokwenzeka ngoba ngeke kuboshwe umuntu ngoba baningi abantu abalahlekelwe umphefumulo wabo nezingane zabo through labantu including unkosikazi wakhe uAtava nendodana yakhe. So kwaba ukuvumelana kwabo kanjalo. uAtava wazohlala eduze kwendodakazi yakhe uArya, obhuti ababili besavalelwe kuleyo ndlu abazophila khona ngokudla amagundwane ababescreama bengaziwa umuntu kuwukuthi bawuze bafele khona lapho. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada kungekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.